Mshana iphutha lakho malume uyigwala. Mshana iphutha lakho malume uyigwala. Mshana iphutha lakho malume uyigwala. Eyawukahle futhi. Ilanga lashisa yazi. Mshana. Mshana ungena amanzi. Mshana kezwe mshana. Ah, yashisa. Oh, mshana. Mshana. Amanzi ugcine khona sephi manje kuseni? Ukade ugeza awakhanga ngani? Awu, wangigazele manje wathula. Hayi kuphela ngithi ubengemanzi ubungakhile kuthanga. Ungathile amanzi kuthanga nasekuseni futhi awegcwele uthi ungabe nje wami ngoba ngiyabe ngiyabheda mshana. Futhi ngizokhela mina ngeke ngomunye wami. Uzowakha la manzi ubuwakhile. Mshana, konje umpompo ukephi? Uma nayo malume uzoyibonela. Jwayelo wena. Yo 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 ngaze ngaphiswa. Ah. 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 Aphuma phela amanzi la. Ngiyangaphi mshana. Athi siyagoda nje la. Ah. Awaseza kancane futhi manje. Oh na. Oh, kwaze kwamnandi kuchama. Kade ngiphisiwe. Ahlanye yini ndoda ngiphuzisa umchamo? Ahlanye yini? Ahlanye. Eh, ahlanye. Hey wendoda uba ungazi ukuthi ama-toilet lawo. Wena ndoda ahlanye yini? Ubona ukuthi uphuza umchamo wakho, ubona ukuthi uphuza umchamo wakho, ubona ukuthi umchamo wakho njengamanje. Ahlanye yini wena? Wendoda ungazi asazani ungangiphamiseli mina izwi. Wendoda ngizokuhlaba ngempama thana uyaphika manje. Hayi hayi ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Uthi phutha la mshane, phutha la mshane. Hayi wena, hayi wena, hayi wena. Mshane. Abalona yini manje shaya icala. Wena mshana unadeo ngiqhatha nebhizi, unadeo ngiqhatha nebhizi angisho. Ngani? Wena ubunguthe ngiphumele ngaphandle ngizothola impompo ezingiphuza ngiphuza amanzi. Wena kodwa ngiphuzisa ngiphuza umchamo abantu lapha ngilungisa ama-toilet. Yo uyahleka kumnandi iphathi. Cha abantu bakuhleki wena ngihleki ukuthi ngidala ngake kuhlulwe ukubona umpompo waze ngikukhombisa. Nangiya umpompo malume. Hawu. Hawu, nawu ya. Malume inkinga yakho ukhona. Eh? Uthini? Hayi malume ngithi inkinga ziyabhona. Oh. Ibhekho ngithi ngixoxe. Awudeli umchamo womuntu yes. Hey, usukusuka mshana. Phutha lakho, iphutha lakho. Hey. Ya mfana. Muphi malume wakho? Malume nangu ubhuti amambi uyacela. Eh, ubani manje lo? Lo wangishaya. Eh, mtshele ukuthi angene. Usuyenzeni ke mshana? Usuyenzeni? Wenzeni? Wangithanda lento yakho mntwazi. Mshana, ngifake ingini wena. Siwangena. Ayi alright, alright mfana. Hayi angihlelwe ndoda. Bengisadayisa ngamatiko. Hawu, mapha amatingo bophethe imatiko nje wena. Kanti awumoya yini? Ayingeke khona engihamba naye. Ngicabanga ukuthi ngisacela ukumbiza. Hayi sure, hayi ungambiza. Asangene. Oh, hayi ngiyabonga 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 asa ngiyabonga asa. Ukuthi ngiyabonga. Vele ayi vele mahle. Vele ayi malini vele. Oh hayi ngoba wena uzoba u20 rand. Mangabe umunye umuntu Hayi omunye umuntu nawe uyazi ngabo o 100 and hayi engiyithatha nje 20 rand wena wathi usungubhuti. Yazi. Hayi sibonge kuleyo ndawo. Oh kancane kancane. Yeah. Anama-sandal conditions yabo. Awumaphi manje lawo? Yabo yabo leli teku leli. Yeah. Leli teku alitholakali noma ngiphi yabo. Yeah. Yabo uma uligqoka emini. Yeah. Yabo uligqoka emini, akumele uligqoke emini, kumele uligqoke ebusuku ngo-6. Hawu, nje oku-3 manje. Ya, ngo-6 nje. Awubaba kusesemini ngiyokwazi ukuligqoka. Yebo. Uzoligqoka nje ngo-6 ekuseni ngo-6 elikhumula yabo. After 3 days lalahleka angisahlangani. Bye bye. Hey, imawo. Ngathi khona uhlweze letha nalo. Awu, uzothenga ushephisi. Letha nalo uhlweze letha. Ngiyakutshela la aphume Italy letha letha letha. Yashoda yashoda ngiyazi ukuthi khona letha. Letha letha. Angihleki wendoda. Angihleki. Angihleki. Letha. Sure. Unaye se. Oh, kusekhona enye. Hayi. Letha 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 letha. Kodwa ndoda ngitsotsa. Hayi, angitsotsi hawu, angitsotsi. Hawu, siyasizana. Ngo-6 pho. Sure yangu. After 3 days ayalahleka. Hayi uzowantshontsha. Hayi uthi ungagqoka ngo-6 ngifuna ukubona. Kodwa uzowantshontsha angibambe inkunzi. Uthi ngigeze. Eyi. Ashisa ilanga ngisho ngiqeda amanzi kodwa namhlanje. Eyi, soyokha amanzi umuntu. Ah. Awu sawubona mdlalo wase. Yebo. Ewe yabo. Eyi. Hayi. Wathama mgubhuzi thanda manga. Asengingelela amanga. Eyi. Sengihambe. Eyi. Zabe inhlanhla kantshontshanga lo. Seselicathulo uqedezi. Ah, langa liyashisa. Kodwa after 3 days. Ele umuntu uzantshontsha namateki. Uzowantshontsha. Asekho nokubakho nje lapha ngaphezulu. Uzowantshontsha lo muntu. Ngimqoqoqo. Eyi. Geze kuyashisa yazi. Geza ngiye-clean. Eyi, manje akahamba kancane nawe. Eyi. Ophela kusasa manje umshana waqeda. Eyi, wakhe njalo. Eyi. Umshana waqeda vele. Eyi. Hayi. Mshana sibuyele lesi sivalo. Eyi, mshana. Uhlezi iganga nje. Awe ma, izwi mshana. Uwa. Uy, manje ujima nokarate nje. Qeda nje ujima sendoda entiliza. Oh, selele lo mshana lo. Hawu, selele lo mshana lo. Sengene nini futhi manje mshana? Mshana yaloya mshana. Hey, uthami. Manje. Hey. Ah. Siyahona nje lokho. Hey. Usindisa ngamanzi. Sokuza kulele funa ukuthi ngikhamanzi. Mshana, phuma lo mfuna ugezi. Yini lana ungenayo malume? Ihlathi lomlungu. Yini ihlathi lomlungu? Tshela ubumnyama. Ah, okay. Shesha mshana, shesha mshana. Ongani bangilindile ngaphandle. Siyolanda u5 manje. Oh, oh. Oh. So 3. Hey mshana, uzolala esofeni uma usubuya ntambama ngisho. Hayi yini malume, usufuna ukulala nentombi zakho lezi ezinuka amakhwapha. Awungeke mfana. Awusiyangigolozela phela manje. Usiyangigolozela. Malume angigolozeli. Phuma la, phuma, phuma, phuma mama ngigezi, phuma. Mshana iphutha lakho malume uyigwala. Mshana iphutha lakho malume uyigwala. Mshana iphutha lakho malume gwala. Mshana iphutha lakho malume uyigwala. Mshana iphutha lakho malume uyigwala. Eya ukahle futhi.